Out. Sure. Aí, vou, Rubi! Vem, Rubi, papel! Rubi! Ungishayela ikhwele, ungitshela ukuthi ngisuke. Yabona ungathula nje lapha. No, uhamba lo bawo. Basibonile phela. Hamba lo bala, ngoba sekhalaza lapha basifika. Garage. Garage. Ima, khombisa something. Shaya isithombe. Ima. Shaya isithombe phezulu. Shaya nje. Dedela. Shaya futhi. Iyakwazi ukushaya isithombe at the same time ukushaya ivideo. Yabo? Yeah. Ubolinda nje uma steady, uma sewathola isithombe esihle bese uyashaya. Yeah. Asi. Lapho mangabili induna kangithi. Kish, kuba namaloli lapha. Kuba namaloli lapha. Umkish, namaloli la. Kuba namaloli la mkish mana kuba. Uzobona.
Mangiare un po' più. Come nano mutati wamba naye. Come nano mutati wamba naye. Fake boa mina. Ngiyokuyithatha kathini. Oy. Ubakahle. Sure. Namo! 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 Phi. Ah, kabanisi. Usan. Nakasu. Sepri. Hayi. Ubasa silanga mo. Abahlaba bezindawo. Hanka. Wah! Hayi, abanye, sibanike indawo. Abasiba